Sanibona bafowethu, sanibona. Naku nje okuphuthuma kakhulu lana, okusiphethe kabi kakhulu. South Africa yonke futhi siyi-KZN, esikhala kunye nabasenkandla abaney'ngane zasesikoleni ebiza imali elihlukumezeke kakhulu. Bafowethu, usetholakele umuntu lo bekade eqile ejele. Utholakala laphi? La kumina la. Bekade ngiyaleze kakhulu-ke la bese sivele sesazi ukuthi kungenzeka qhamuke. Setholakele nje ngokusekuseni asemlandela amaphoyisa, ngicabanga ukuthi eBurn Central nawo lokwazi ukuveza futhi ukuthi amthole la eblockini yami la S10. Ekuseni nje ngisihambisa ingane crash. Ngize sengifonela bese ngibatshenile abantu basenkandla la vela bamazi futhi. Mhlanga abantu basenkandla ukuthi le ndoda lena sengiyibona ku social media kangaka ku TikTok trender. Awu le ndoda ngathi ngiyayazi nje. Uzobuza komunye ngoba mina ngwasehadingi bafowethu kaXaba. Angena wasenkandla ngaze ngiphuma ubhenga lapha moya enkandla. Uzobuza omunye ukuthi pho uhlanganiswa yini naye. Okay, into engihlanganisa nalo mbhemu. Lo mbhemu wafika la ezoqina. Ngiyazi ke nalimoya inyanga ke usiza abantu awuloku ubuza umuntu ipass nestation. Wafika la ezogoma lo mbhemu. Futhi insebenzo yami iyabonakala ngoba nawo ngimbone sefika la ekseni. Sebemdubulile ngama R5 ngingangeni neyodwa inhlavu. Mase sefika ngithi ndoda wazi wasiza wafika uqhamukapi. Uyasho ukuthi begibela itekisi ngithi abakubonanga abantu etekisini into engiyiphawuleke yena bafowethu akazi ukuthi uyatrenda kanawo nefoni uyena. Ngithi wazi wasiza wafika bese ngibatshenile vele abantu bangakini la ukuthi wena ngiyakwazi wafika la. Njengamanje indoda uye emaphoyiseni wena. Ngesikhathi ufika lana ngizange ngilonge ngikubuza imibuzo eminingi mayefika la umuntu into engihlanganisa nomuntu inkinga yakhe nemali. Ndoda wena uye emaphoyiseni wena embilo sengibatshenile abantu bangakini ukuthi uzohamba. Kukhona insizwa kusanele yasenkandla elayishinga_underscore yakamgazi la abanezitolo la eDalton. Bese ngimtshelela ke ebusuku ngefikile ngomfuna lapha ezase sitolo kwathi usahambisa izingane bese ngiyalezile nje kubantu abaningi ngoba nami bengihambisa ingane ecrash ngafollow kwathi wakhona umuntu ongifunayo la bahlezi befika phela abantu bazofuna usizo la mina ngiyalapha. Mengifika iyona lensizwa ngathi indoda usayindawo wena manje sakhiya la endlini. Sabe sifuna usalele bese ngibayelizile abantu hayi nangempela amaphoyisa asefikile amthatha. So mina bafowethu into engihlanganisa naye lo muntu lwana umuntu wekade ezofuna usizo la. Wonke umuntu mangabe ezofuna usizo uyofika alithole la ekhaya. Angimbuzi imibuzo eminingi kodwa mase sengibonile umonakalo wakhe hayi kuyaphoqa lo muntu bafowethu akaboshwe nathi sizele nami ngizele izingane. Bafowethu setholakele lo mbhemu namhlanje ekseni ngoku la endlini nami amaphoyisa amlandile futhi azokuveza lokuthi akuthole kumnotho wakaXaba ube semkhiyele vele semvalise semgadile. Nomunye umfana kaNongoma lana engibabizile laba umakhelwane afika amaphoyisa sawavulela amthatha ahamba kamnandi bafowethu futhi into engiyithole kuyena lento kulokuthiwa abantu abaphephe ongizwe nogodole mina ngibazi ogodole kodwa sengikwazile ukumsesha ngambuka lo godole. Lento ekuthiwa abaphepha ayikho lonto lo muntu uyawavuma amacala akhe lo muntu lona uyawavuma amacala akhe uwonile. So nje ukuboshwa nje akakhamba uboshwa bafowethu umuntu owonile. Lento engiyenza bafethu ubulungiswa kakhulu ukuthi umuntu mangaba ngimazi efuna abantu angikuveze manje base ngimbona ukuthi nanga ngempela kamaphoyisa abongile nkosamanconcoza baziningi kakhulu futhi igebengu la eKZN ukuba ngithi ubulungiswa siyabenza ngaba sibanja kakhulu igebengu ezinye siyazipraise sizibiza ngobhuti sizibiza ngobani kodwa siyazi ukuthi abantu bayona. Bafethu setholakele lo mbhema senkandla lo kade nikubeza izingane zesikole ibiza imali mina into ebengihlanganisa naye ngangimqinisile wegonyo ngumina futhi indlela engamgoma ngayo iyabonakala ngoba phela amaphoyisa bemdubula ngama R5 ngalala ngakuziqathakela nje indlavu ngingangeni neyodwa. So nje bafowethu ngiyaxolisa kakhulu kodwa futhi phela umuntu ukuthi kwaZulu mengabonile uyaxolisa noma ngaba bonile mina ngiyasebenza angazi ukuthi umuntu angimbuze imibuzo kodwa ke ubulungisa lo besesibenzile ukuthi mephinde efike ebuyeza la enyangeni yakhe sithinta amaphoyisa asemlandile ke amaphoyisa la endlini bafowethu Durban Central. Ngicabanga ngizoxhumana ke namaphoyisa angakuboke konkandla mangazi na ke enkandla ke mina angimazi negama lakhe futhi kodwa ngiyakwazi ukubona umuntu okwafika la kumina nangenhlanhla vula phinde wafika futhi hayi ke useboshiwe bafethu futhi akekho umuntu ekuthiwa akaphephanga lo mbhemu amacala akhe ngiyamthanda ngoba amacala akhe uyavuma ngazi ngize ngambuza ukuthi kwandoda lento yenza uyenzelani naye uthi indoda yangazi kodwa nje amacala wonke mina ngiyavuma nje alikho icala ngithi aliphikayo lo mbhemu lwana futhi akekho umuntu amsongelayo ngimbuzile simbuzile phela imibuzo la endlini akekho futhi umuntu amsongela bafethu nikhululeka akekho abantu ezothiwa abaphephe ngicabanga ukuthi nomndeni wakhe vele uready ukuthi vele akaboshwe nje ayikho into eyinkinga bafethu useboshiwe ke umbhemu wasenkandla ulandwe la manje amaphoyisa
Azonitshena futhi na ukuthi anithole eS10 kumnotho akaQaba waseHarding. Usehambileke. Inyanga eyayimsizile wonke umuntu ngomsiza mengabe nenkinga. Is-ID uphethwe ikhanda, uphethwe idolo, uphethwe isisu, uphethwe yini, angeke ngimbuze imibuzo. Methi ngizofuna umthedolo ngomlimi umthedolo, methi ngizogoma ngomgoma futhi mase ngimgomile ngobe ngenza sure ukuthi ngimgomile njenganalo engimgomile ngenza sure ukuthi ngimgomile. Bamshayile ngama R5 ngalala ngemsebenzini la esebenza khona mengizwa esechaza la angingenanga neyodwa inhlavu zaziqathakela bemkakile. Ngiyabonga bafowethu seboshiwe kumuntu. Ngiyaxolisa kakhulu noma ngingonile ngoba phela mina ngiyasebenza ngazi lutho. Kodwa ngiyawubonga no social media ukuthi ukwazi ngoba bengeke ngize ngibone ukuthi lo muntu kanti ufunwa abantu yabo.